Yeah, I see, right. Okay. Ngibhekelele babukela emakhaya ngibele lapha sikahlelo lethu umkhwazana. Ubukela ngibelelana-ke ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukele-ke namhlanje la sivakashela umama njani? Yes, siyaphila. Yeah. Ngicela ukubuza masiko kunendawo la. Sikendaweni yaseLovu emasayithini ka-B. Oh, ngicela unyuthise ma. Endaweni? YaseLovu ka-B. Ka-B emasayithini. Okay. Hayi-ke ma bese acela-ke usidlalele konke nje obucela ukuthi sifake isandla khona. Oh, ngizothi inkinga yami lana ngibingelele umgwazela esefikile phakathi kwaleli khaya ngixakekile. Yeah. Nguntompela umama uThuli waseLovu. Nginenkinga la 2005 ngabeletha umntwana endaweni yaseMashisini esibhedlela eShepstone. Mengimbeletha kusho ukuthi kwadingeka ukuthi ngibe yisiza ngaya eTheatre. Mengene eTheatre ekuseni ngahlinzwa ngabonisa umntwana ngambona e-right. Mengimbona e-right ngisa-check-a mina i-BP ukuthi kufanele ngiphume-ke ewodini umntwana wasala ngemuva. Sengimbonile ukuthi u-right ngajabula ngahamba ngawulala. So ngokuthi-ke masoye eTheatre khona umjovo ushawa wona okwenzela ukuthi ulale. Shuthi ngafikela ukulala mina ewodini ngitshela ukuthi vele ingane isazolandela. Mengilele ewodini kube isikhathi kube khona ozongiyakazisa. Yeah. Ngithi mengithi ngiyabheka kube sengathi unesi athi ngicela ukubuza ukuthi ingane yakho ubonile ukuthi ayikho esimeni esi-right. Iyabe seyidluliselwa esibhedlela eMshiyeni. Ngibe sethi mina ngibe sengiyalala ngoba vele umjovo usangidakile. Imake ma ufikile unesi wathini Wanyakazisa wathi ingane ayibanga esimeni esi-right. kanjani? Ngangambuza futhi ngoba ngangisadaka umjovo. Okay. Ngathi hayi ngalala kancane. Kusho ukuthi mase ngiphapheme kahle ebuthongweni ngibe sengiyabuza ukuthi hawu iphi ingane yami mina ngangayibona abantu bahlala nezingane zabo. Abesethi unesi hawu awuzange ukuthi ingane ayikho esimeni esi-right. Ngithi ngidlelani. Abesethi inkinga yephaphu mail kahlangene elinye luhafu. Ngathi mina kudalwa yini lokho kodwa izophila bathi izophila. Sigijimisele eMshiyeni ngoba umshini mesingenawo. Ngibe sengithi hayi ngithule futhi. Ngibe sengiyasuka emini ngithi nesi ngicela ungibuzele eMshiyeni ukuthi ingane seyinjani ke manje. Athi yena unesi hayi kuthi ufike ibe right kuyiphinde isimene sekucayi. Hayi ngithule uday 1 ngoday 2 futhi ngiphinde ngibuze ithi Metro ngicela mphathi ungifonele eMshiyeni. Mina manje sengiyihlupha ukuthi ngicela bangifonele eMshiyeni. Imake ma usuke esibhedlela. Ngisekhona. Usasekhona ngaphakathi noma okay. Ngisekhona. Baba discharge. Hayi bakangidischarge. Okay. Batshela ukuthi ingane mayibuya mhlawumbe izobuyela kumina. Okay. Hayi ke ngithule. Kuhamba isikhathi ngibe sengithi mina hayi ngoba vele umthungo so right. Ngicela into engizoyenza ngicela ningidedele ngihambe ngenganeni yami. Ngoba neke lethi ade engcono ekseni emini sekunzima asekho right. Ngibe sethi mina ngicela ukuyenganeni yami. Ngicela ona ngcono ninginike ikhadi ngibe sengihamba ngoba vele uday 3 usudishadile ngizolinda ingane. Babuza ukuthi bona hawu uzoya kude kanje eMashisini ngithi mina vele mina ngokuhlala ngiseThekwini. Lana mengivakashele kubo kagogo ingane. Ngabe sengiyasikwa ngabe sengizala ekhaya. Useduze nami mengingale ngekuyona. Babe sebethi uzokwazi ukuhamba ngithi hayi ngizokwazi ukuhamba ngoba ngisafuna lutho. Hayi ngithola ikhadi ngihambe. Mengihamba ngifike la ekhaya ngilale. Ngitshela ubaba la ekhaya ngithi ingane mina kuthiwa esemshiyeni. Athi yena ehlukana kanjani ingane nawe ngibe sengiyachaza. Sibe sizama semshiyeni. Besifike emshiyeni ngesuku lokuqala babe sebethi hayi ayikho ingane efike la evele esibhedlela eMashisini. Hayi ngithule. Ngibe seyithi mina hayibo ikhona ingane efike la evele esibhedlela eMashisini. Athi bona abanangane nje engenamuntu umzali wayo. Ngithule ngibe sengiyafona futhi ngiphinde ngifonele khona esibhedlela ngithi mina hayibo la emshiyeni bathi ingane ayikho lapho ngihamba kuhlungu umthungo ungiphethe. Babe sebethi hayibo ingane ilapho
hhayi kubhekwe ey'nganeni nesali iy'ngane ayikho. Baphinde babuze bathi hayi uzwe kahle ukuthi ingane la, ngithi mina ingane la, bathini inkinga, ngithi mina kuthiwa inkinga yephaphu uthi elinye melingahlangene. Hhayi-ke babe sebethi asazi sibuye nobababa siphinde nangakusasa sithule ingane. Kuthi ngo-day 3 kuvele qhamuke unesi omunye angicele ngoba uyabona ngiyakhala manje angisazi sifuni abe seyangicela athi ngicela uze la, athi ngicela kube yimfihlo lento engizoyikhuluma ngoba sengiyakudabukela athi uqeda la esibhedlela ingane awuyithuli. Into engizocebisa ngayo ngoba sibantu abamnyama ngicela uvele usuke njengamanje meke basithela odokotela babhekele wena ugijima i-ICU ubheke ingane ukuthi ayikona ingane yakho. Hhayi nangempela athi udokotela babheka le babheke ezinye iy'ngane vele mina ngigijime ngiyogurudeke e-ICU. Bengifika e-ICU iy'ngane ziwu-3 zifakwa ama-drip zixhunyiwe nje azibonakali, enye ibhandishile nalo ikhanda yonke indawo. Yibe sengihamba ngiyabheka ngibone ukuthi hayibo ziyanyakazela iy'ngane uma yinyakaza. Hhayi ngibheke ngifike ngibambe la, mengibamba la ngifike ibhale igama lami ingane ibhandishile nje la. Ngibe sengithi mina hawu nayi ingane yami. Abe sethi udokotela iphi ingane yakho, ngithi mina nangu washo lezi. Athi move no good ayikho ingane yakho la, uyabona ukuthi la kubhala u-feeding, ngithi mina kubhala u-feeding. Athi pho wena muke kule ngane uma le ngane ushone ebeletha. Hawu. Ngithi mina ushone ebelethaphi ngoba mina ngikhona ngiyaphila. Athi mengeke isuke ingane le kuthiwa eyakho isukane noma wayo. Ngithi mina mengisekethiye athi mengeke ngikwazi ukuthi bangihambise nengane bengakaboni ukuthi ngi-right yini. Athi nje move. Hayi ngihlale lothi move udokotela owaluphi uhlobo kwakwindiya. Okay. Ngibe sengithi mina hayibo ngikhale ngithi nje ingane yami ngithi buzana amaphoyisa ngikhale. Qhamuka onesi nabanye odokotela bathi yini inkinga yini problem. Ngisho ngithi nayi ingane yami. Hayi qhubeka ma. Ngisho ngithi nayi ingane yami. Bathi hayibo uhlukana kanjani phone ingane athi unesi ngoba lengane ibhala u-feeding nje. Ithe fanele ibhala u-feeding ngoba mengingekho mina ngisemashisini. Bathi uhlukana kanjani umzana thina sazi ukuthi uma lengane washona ebeletha. Ngithi mina ingane yami ngithi mina kuthiwa inani ibekwe ney'thombe zephaphu ukukhombisa ukuthi bayayi-check-a ngephaphu. Hhayi-ke babe sebeyathola bathi angiveze uyi-proof ngivele ngiveze le khadi leli engidishadwe ngalo emashisini elihlaza kuhambiselane nalento ebhalwe la. Abe sethi udokotela-ke kusho ukuthi uma wakhe uzolala-ke ngoba ingane yakho ayikho esimeni esilathi. Bathe yinani lapha ngithi mina bathe inkinga yiphaphu. Babe sebethi kodwa yenziwa nje lento yokuhlukana nengane. Ngithi hayi angazi. Hhayi-ke ngihlale-ke esibhedlela ngilande ngiyibheka ayikhali ayinyakazi. Ngibuze kunesi wayi ingane inganyakazi ingakhali ngezilutho. Bathi ushawe umjovo ukuthi ingavuleki amaphaphu. Meyikhali ivuleka amaphaphu. Hhayi ngithule ngiphinde ngibuye ingane ithulile ngithi dokotela ngicela ukubuza ukuthi injani ingane. Athi amathuba mancane ukuthi iphile ithandaza. Hhayi-ke ngithi ngiyabuya ngegemu esithathu sizobheka nabanye sincelisa. Ngifika ingane ihlithiza ipayipi seliphumile lapha la kubonakala khona ukuthi inhliziyo iyashaya. Ngibe sengiyaphuthuma mina ngena esali ngoba iseduze ngithi doctor hayibo ingane siza. Athi mengena vele angigeme ngempama. Athi hayi ma wengane ucishe ubulala ingane. Ngithi mina ingane kanjani bathi abanye hawu kuwena osizile ma wengane ukuthi ufika ingane ihlithiza seyiphuma ipayipi kwabanjani. Hhayi nami ngidinwe ngizithule ngewodini. Mase ngibuya ntambama ngizobheka ingane athi unesi hawu udokotela ubhale la ukuthi wena masofuna ukubulala ingane. Hawu. Ngithi mina kanjani nesi ngasuka le emashisini ngizobheka ingane yami ngiphinde ngiyibulale ingane. Athi hayi asazi ngoba odokotela balabo vele kakhulu ukuthi mebebale kucala benza njani. Leyo ngane igrey kanjani inalokhalo nje. Ngibuze ngithi mina ngicela ukubuza ingane le noma yini kuthiwa yingane. Ngithi pho wayi kube njena nesi. Athi unesi into engizokucebisa ngayo ophela kakhulu le ngane yakho ingakho inje. Hhayi ngane ngiyibheka kuyibhande kuphela elimhlophe yona igrey. Kuye ngokuya ukhala ube wengane lo omunye ube nje. Hhayi kube ngiyibheke. Ngithi ukuhamba kwesikhathi mesizoyibheka nobaba wakhe ebuze ubaba wakhe
athi dokotela mancane amathuba ukuthi iphila ngisho kanjalo nje. Lengane le iphathi wokuphila nokufa. Hhayi-ke ahambe bakwakhe. Ngithi sengiyafika ngakusasa seyiswe nesale ingane. Ngifike. Ngithi ngoba le ngane benganyakazi nje. Ngifike khona uDr. Pakisa lapho engamnombola. Athi uma wengane ozala ngiza. Athi iy'ngozi zani lezi ezike enganeni. Ngithi iney'ngozi. Ngithi mina athi phela ade iqaqa amabhandishi yena. Athi lapho iy'ngozi zikhala amanzi amhlophe. Mengithi ngiyayibonga ingane nje ayikwazi ngisho ukulala. Athi gijima uyobuza kwadokotela ICU ukuthi yini ingane ibeshe. Ngithi mayithi ngiyambuza athi sinogudi. Avele nje umbone nje ukuthi uyacikeka. Hhayi ngize ngibuyeke nayo ingane ngihlale nayo. Get la ekhaya. Ngihlale nayo la ekhaya seyingcono. Sebe-discharge-ile. Khona inamazi enjalo ayithungiwa yenziwa ngangaka ngibeka indwangu uma ngiyiphethe. Hhayi kube khona abanye bathi hhayi ngeke mawakhe. Fanele isibhedlela sisukumele. Ngeke ingane ilimale kanje ekubeni kunje. Wayishutha ingozi ma? Angisho isekhona namanje angishuthanga. Isesekhona ingane? Iyona le. Okay. Hhayi-ke ngifike ngithula. Hhayi kube sekuyamba isikhathi. Ingane ingene esikoleni. Yeah. Hhayi ifunde. Hhayi ilana isalele kube sengathi umuntu nje oyisidomanyana. Hhayi ifike ka-grade 1, ka-grade 2. Hhayi ka-grade 3 aza abuze umema ukuyona athi ngicela ukubuza ngane yami. Ekhaya kuyaphuzwa ithi ingane cha. Ubaba ukhona niyadla ninani kahle nje ithi ingane abaxabana noma ababi ithi ingane cha. Abesethi ngicela uzungixelela uma wakho hayi ngiyami. Mengifika ngitshele lezi ngithi mina ukushiswa yindoko mina. Athi ingane iyathukeza esikoleni. Ayikwazi ukukhuluma manje ukhuluma nayo isaba ngisho ukukhuluma iyathukeza. Mothi ayibhale ayingane yahluleka ukubhala manje angazi mengithi ngiyayifuna angiyitholi nje kahle. Okay. Ngibe sengiyamnabela ke ukuthi mhlambe kwenze ukuthi alimala kanje kanje. Abe sethi unokuthi ingane la ihlala idlulwe ezinye ngoba iyakhula. Ngicela wenze umzamo uma wakho ungawenza ukuthi wenzani njani. Yeah. Ngithi mina ngicela ukubiza mem ngenza imizamo mwini nje mowazi. Athi yena kufuneka sengathi ungayisa esibhedlela. Usemzamo mosuke emzamo isibhedlela udokotela uzokwakhela incwadi yema-psychologist abheke ukuthi ingane isima kanjani. Kwenzakalani ngosuku lokuzala? Hhayi-ke ngithule ngihambe ngembumbulu angenzele incwadi. Ngibe ngitshengisa umema. Ngisuke lapho ngibe esibhedlela kudokotela. Udokotela ashaya incwadi ayima-psychologist ngaphakathi. Mefika babuza ukuthi ingane inani hayi ngichaze. Ngingayichazi nje into ey'ningi hayi bathi hayi sobona thina. Hhayi-ke bambhala dlane ngiya njalo ngenyanga. Babona ukuthi inkinga yakhe umqondo wakhe uyasalela. Uyakuzwa kona kodwa khona manje futhi ngeke asakwazi ukuthi ngoba namanje-ke kumthuma into ezimbili noma ziwu-3. Ngibe sethi mina ngenze njani-ke benjalo bathi bona hambe umfunela i-special school azofunda kusona. Ngithi mina zikuphi abe sebeyasho ukuthi zikhona ezike zikhona ezidla. Ngithi mina ukuthi ngiselofu esikeduze isiphi. Bathi esiketoti kodwa sigcwala kakhulu ngoba nombani usuke ifuna esikeduze. Hhayi kuyobhalisa uvele nje i-waiting list vele igcwale uhlobo ongalazi. Kanti le ngane angifuni ukuhlala nayo ekhaya. Hhayi ngibuye lapho ngiphinde emshiye sixoxe nje nabangani banginika inamba bathi nayi inamba yamhloli sicela ukufonela umhloli umtshela ukuthi awukwazi ukuhlala nengane yenze ungathi manje seyihlele ekhaya izingakahlali. Hhayi umhloli afoneke afone esikoleni ngakusasa kuthiwa ngize nengane. Iqale-ke ifunde-ke manjena-ke sengenzela impesheni-ke manjena-ke. Ngehla ngenyuka futhi isasetshenzwa emshiyeni. Abakayiyeki. Hhayi-ke afunde-ke kube sengathi ungcono ngoba la endlini wayethi mehleli wayengahlali nobaba wakhe wayesaba ngisho ubaba wakhe. Meke nje wayichamela esikoleni uzobhaxa ngale kwamathoyilethi ngeke simfice sohamba simfuna yonke indawo. Emva kalokho uzoqhamuka late athi ma ngigakele ngichamele mengisaba ukucela kuthisha futhi mengisaba ukuya etoilet. Hhayi-ke kwaba into enjalo kwafika. Mase ngithola egcineni ngifune omunye ummeli ethiwa uMavundla.
ngimthole la Isiphini. Athi sebenza uDaba, athi uyasebenza iminyaka. Athi sisuka mase ngifika mina sengibuza ukuthi yini manje ngingabusakuthola. Abe sethi limhlulile icase, wanika omunye umndiya. Ngithi mina kanjani ungakhulumanga nami? Ngoba bekufanele ucela ukhulume nami uthi icala liyakuhlula, usenza njani. Kumina ukuthi ngivume ukuthi udlulise ifayela ulise komunye umuntu. Athi mina hayi-ke bengithi ngiyasiza. Hayi-ke angitshela ukuthi ukephi ngibe sengiyakuyena. Hayi-ke athi sebenze-ke nalo muntu athi sebenze siye khona isibhedlela silapha eThekwini, i-Augustine. Sikhulu nje. Asise khona kufike kutestwe khona ingane, phinde kuthiwa angazi ayibuye yini. Hayi-ke sihamba naye njalo ummeli. Ayabuye. Kube ngathi asebenza uDaba, emva kaloko avele athula athi nya. Hayi ngithule ngiye kuyena futhi ngibuye ngibuze ukuthi hawu yini manje ungabusangithinta ungenzi lutho ngoba vele awungithinti. Athi yena hayi imali iyabiza, bafuna imali enkulu yalecala yokuthi mayitrade. Hayi-ke aqala athi kuthina usazofuna ngidokotela. Abe yathi semtholile uyabiza. Ngibe sethi mina kusho ukuthi uyahluleka yini lecala. Athi nakahluleki. Hayi ngithuleke ngibe sengiyasuka futhi ngiya ku-public portrait edrobheni. Ngifike ngibachazela ukuthi nginommeli kanje. Babe sebenza incwadi emva kwami, bangangitsheli ukuthi bazokwenza njani. Benza incwadi bambuza ukuthi sicela ukubuza ukuthi icala liyathuli uyalisebenza noma liyahlula uphonthe ekuthini. Athi yena ayalimhluli aqhubeke nalo. Ngithule baphinde bangibhalele laba bathi uthe hayi icala limhluli uqhubeka nalo. Ngithi nawo ngacela okwesithathu ngimnike. Egcineni azothi seliyamhlula icala. Ngibe sengithi mina likuhlula nje ngoba wena uthe usazoya enkantolo. Kade walento lecala lide kabi isikhathi eside lesi. Athene methe usazoya enkantolo kujijise liyamhlula icala. Ngibe sethi mina ngenze njani? Athi angazi. Athi khona ummeli engizokufunela yena. Ngithi mina lokho nje kuyangihlula ngisakobonisana nobaba ngitshena ubaba ngoba ngeke ngikwazi ukuyithathela. Kwasuka kumavundla kweza kwena ninikana manje wena sewufuna ukunika omunye ummeli. Hayi angikwazi ukuthi-ke ngizokwenze njani. Kungcono ngitshela ubaba esizobonisana naye ukuthi uyavuma yini noma akavumi. Hayi ngithi ngibuya lapho ngithi ngakusasa ngithi ade siye namhlanje ngakusasa sengisendela imeseji sokuthi ifayela lami selikummeli edrobheni. Ungisendela ilocation ukuthi angihambe kanjani. Ngavele ngathi-ke hayi-ke lokhu kuyangihlula-ke ngabe sengihlala phansi kanje. Ingane yami ifunde lapho special school ihleli ilento impesheni ikhathi ihole manje ngoDisemba yakade sibone. Bekuyikhathi eyiqala ngoba wayihola emncane waphinde wafeyila. Ngahlala-ke ngabe sengiphinda futhi bathi abanye angimphindisi. Bona bayasheka bathi angiphindisane. Ngiqala ukuyithola manje ngoDisemba ukuthi ade ngasaholi ihleli. Uhleli-ke nje uwumuntu nje esihlala naye nje. Wema esibhedlela khona la abanenkinga khona useke waya mhlambe uyoba confront uyobatshela ukuthi yini enayenze enganeni yami. Ngaya bathi bona inkinga yabo nje kwakuyiphapha zange bayilimazi. Kanjani? Bathi bona nje azange bayilimazi angidile nomshiyeni. Umshiyeni uthi angidile nemashesini. Manje ngiphakathi nendawo angisazi. Ima-ke ma iy'ngozi zazikuphi nakuphi mhlawumbe mangase zila ngemuva esiphundu. Ziyabonakala namanje. Ey'ngaki? Ziwu-2. Shuthi mhlambe wawa washayeka kwenye into waphinde futhi angazi nami kwenzekani ngoba isesiphundu ngemuva sesiphundu. Ukuthi kwenzekani angazi ngoba nabo bonke onesi babibuza kwenzekani waba kanjani angazi. Wakhula nje ingcikike nje egulayo elala esibhedlela. Khula kanjalo. Njengoba owafika bembhandishile. Kushuthi njengoba babemphosa ngapha
babefuna ukwenza ukuthi vele kube nelokhu njalo nayo i-debate yokuthi hayi walimala la hayi walimala ngapha. Ngibona kanjalo nami. Uyabona I-case yakhe nje yokuqala isemashisini. ingapha Ingala ukuthi bona bamtransfer ukuthi yini ababemtransfer ngoba amaphaphu la bakushuthi ababewabhalile aye kahle ayicover yalento le abayenzile. Kusho ukuthi-ke ngoba mina sengifana nesilima manje. Imake awuzange uyithole ma mhlawumbe awuzange uyibone i-report ikubona ukuthi aza transfer nje ayiswe khona ngapha wayelethwe yini? Angizange ngisathola-ke lo ngoba ngathi mengithi ngiyofuna amanye amafayili okuyilona lokuqala ngoba laba abanye bathola nje amafayila nje lawa aseyisibili. Leli ngempela kufanele litholakala emashisini bathe sebewalahlile. Hawu basho babe sebethe emshini kusho ukuthi kubona laba bacima ukufakaza bawalahla kanjani amafayili. Sesithi futhi siyabuyela ngala sesifuna elinye futhi okuyilona elalikhulu futhi nakhona bathi selahlekile. Imake ma Amancane ukuthi lento iyacaca kahle ukuthi kwenzakalani la kule case yakho. Angithi ma la wasuka khona ingane yasuswa kuthiwa uma wayo unjani bengifika emshini kwathi ushonile beyisa ngapha sebeyise ngala mina mengifika ngala bathi thina sazi ukuthi imali ngane washona ibelethe. Okay kusho ukuthi babeyilethele enye into hayi le wena ocabanga ukuthi wawutshelwe yona. Futhi khona le babeyilethele ingane enye into. Futhi bebaleka icala. Babebalekela icala. Ngoba ngazi ngisho udokotela owangibelethisa kwaku Dr. Hart. Ungambizi ngegama ma. Okay. Ngiyamazi naye umphathi wewodi ngiyamazi. Information nje ngiyabaza abantu ababe. Wake wabakhona infront mhlambe nisuke mhlambe noma naye ummeli loyo. Akazazi ngoba phela kwakumele uqale uyolanda information yokuqala ngapha. Akazayi ke kwakhona. Naloko bathi akube mina ngifuna ngami mengiya khona kuthiwa amafayili asalahla. Kahle ukuletha ingane ngapha base belahla ufakazi ngezinye indlela. Babe sebelahla ufakazi. Kodwa manje nabameli futhi abayi futhi khona into engicakayo. No abameli bayazi ukuthi wena ma kumele bayephi. So baya lapho kusho ukuthi kwenzeka lento eyenzeka. Ngeke ngazi ukuthi inenze. Kodwa icacile ukuthi kwenzakalani. Wayengeke umuntu ashiye nje icase engaka. Phela kahle le case yakhe inkulu wena. Umuthi uyayibheka kahle. Inkulu kakhulu. Inkulu. And kwakumele uthole isincephezelo ngalento abayenza. Kumele bajeze ngalento abayenza enganeni. Yabo. Bangalibele bedlala umacashelana ngabo. Ngoba manje lento iya-affect ingane. Nje ngendlela iyona ongamazi akazathi right. Mina engimaziyo nabanye hayi. Ngoba ngisho certificate sakhe ade efunda naso sikhona la. Umuntu nje uhlala kanje. Ungangokuthi mengithi akayiveze ingozi akayiveze manje. Uyiceba ngawe ukuthi ke angabi. Okay ngokuthi anga ngoba uthi bambuza njalo ukuthi hayi ngayibamba ma. Yebo sisi. Yebo sisi. Hello? Hello? Sengiyasetshenzwa sefikile. Yebo masigcine la khona uthi uyafihla. Hayi mina ngibona ukuthi baqeda ukufakaza ngoba phela kwakungafanele balahla amafayili kwakuse eli kabi ukuthi bangalahla amafayili.
Oh ngithi mase igcine la khona uthi umfana uyafihla kagodi ekhaya. Akagundi ngoba nanokuthi abantu balambe bembuza ukuthi wadliwa yini. Washawa yini? Nasesikoleni ngazazi imbuzi ukuthi And wadliwa naye yini. Nkosi yami akazi kwenzakalani. Akazi. Kodwa ngoba ubufakazi bukhona ukudla and akhona amafayili the time laba abanye odokotela bemyisa kuma special doctors. Bamusa ikanye abasiniki information. Oh. Ababe ngasiniki lutho ngoba uzuthi sisebenzisana kanjani ngekho isicoco esikhombisayo. Angithi babenzele ukuthi ke mase kutholakele ukuthi kahle kahle kwenza kalani mase kuthiwa bamba vala umlomo mayisefika ethi yena ngoba ula iyamhlola into. Ngoba bonke nje umuntu dosa seyayeka adosaze wakhulwa bangaka kuninje ngalifaka sezwe bangaka. Wake waya kumphathi wesibhedlela khona lapha la eMashisini wayocela ukubonana naye face to face wamtshela ukuthi ngaba nenkinga kanje la ekhaya and kuze kube namhlanje nale nkinga enayo yenzala ekhaya iyangi-affect njengoba ningibona namhlanje ngiphinde ngifika futhi noma mhlambe kumele sihlele sinikeleni khona mina nawe sike siyothola ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba kuyabonakala ukuthi kukhulu abakufihlayo. Mabekwazi ukuthi wema baqamba amanga ngale and bakuhlukanise nengane mawufika ngapha kuthiwa ingane ayinamzali kodwa wena ukhona futhi kwasiza ukuthi uyithole lento mayijulile ngoba engabafice wodini bathi ababona bathi ayiphethe ushekha socweni zakho ugijima kufuthwa gijima kwemshini futhi nje khona nje something eyenzeka khona iphutha noma i-mistake ngoba ngabe za kumphathi mina ewodini ngibuze nje noma selento ngabuza phathi ngicela ukubuza ukuthi ingane yami kwenzekalani ngoba nasemshini bayephila. Wathena hayi kwenzeka kanjalo nje ona ngcono wena ungasibopha nathi sibopha umshini. Ingabona ukuthi yabo nje lonto kuyangicika nje. Bathi babophe and then nabo bazo bopha umshini ngoba abayazi ingozi bo. Ingozi abazazi zengane. Baziphapha nje ukuthi nje la kahlakela. Futhi isiqalo sethu kumele siqale khona lapha emshiyeni. Noma sesiqale eMashisini sizwe kahle. Abe sesithi kanje. Noma uyabona abantu abazokhipha laba abanye abantu ukuthi basile yilaba bangapha ngoba laba bangapha ayikho into abazoyikhuluma eqondile. Ngiyazibona nje ngathi mengibona ku TV ngathi ngiyanifuna ngeke ngisakwazi ukwenza lutho. Baze bangcoka abantu. Ngisakwazi ngoba ungathi bayamixelana ngale. Futhi Kuyakhokhelwa. Ngathini uyabona makukhona inkukhu ngifike ngiphulo wami ugalo mase ngiyishiftela ngapha nalo afika phulo wakho ugalo ayishiftele ngapha and bayakhohlwa ukuthi umuntu onenkinga la wena. Yabo nje angikuthola ukuphumula ngihlala ngicabanga lento ukuthi hayibo ingane yami ngavele ile mali nje ekuthuleke kanje ngoba bafuna ngize ngidele kanti ngilo mama impela noma ngabe esakwazi uDomtondo usaphila ukuthi ngiyafuna ngelelanga ukuthi ngithola ubulungiswa no understand ukuthi kwenza yazi ingcono ukuthi umuntu akutshele ukuthi kwenzeka iphuthe likanje ngiyaxolisa at least nawe inhliziyo izokuthola ukuthula manje kwakuthuleka and futhi kwakuspenda wena ugqiki wehla wenyuka usasemapheni futhi akekho futhi wangilandela wabuza ukuthi kwenzekani ngengane ingane kwabanjani cha
kodwa izwe siphila kulona. Ngoba umlungu futhi lwangibelethisa. Sithola inkinga yazi angiyazi idombolo ema ungeke ukwazi ukulichaza ukuthi ungalisolva kanjani. Baxakwa izwe labo babhizi sebela bazomoshila kunjana yethu. Hayi kona kunzima ngempela ukuthula akukho nje. Yabo uma ngikhuluma ngale case ngafika inyembezi. Ngoba jayi. And Ngoba manje mina nje ebhala ethi mina cishe ngabulela ingane. yebo. Esinye nje isithombe sihlezi singibuyela. Wayithola leyo ncwadi ayibhaliwe ukuthi wena kushuthi kahle babefuna ukushifta iblame kuwena. Yebo ngoba washona sibathi into ebhalwe phansi. Ukuthi mina cishe ngabulela ingane. Ima lo wakufica owani. Unesi akwabantu nomshini. Ngisho lo wakufica ethi wena ufuna ukubulala ingane. Umndiya. Hey bazibakhohlakala abantu. Kanti mina engasiza ngoba phela yayizofa ingabona umuntu. Mase kuthulakala. Ngoba njengowayethi nje amathuba mancane ukuthi iphile. Wayengena stress nje kuyena wawungathi umuntu ozofa nje kuyena. Kushuthi ibona Ngaba nenkinga kakhulu. Lapho into eyadala ukuthi ngize ngihlukumezeke kakhulu. Ngilele lapha nje ngibheke yena lo. Kanti umfana wami ofunda usa2 naye wangena engozini yemoto. Lapho la ekhaya akukho. Ubaba ubavuye emsebenzini. Mina ngine stress salo kanti omunye naye ula esibedlela. yebo. Igakho nje kwahlangana izitress eziningi. Ongangokuthi ngelinye ilanga sathi ngathola necounseling. Ngoba hayi ukuthole na ukulungiswa Nkosi yami. Ngeke wema kumele lolu daba lolu lusabalale. Ngiyazi ukuthi ohlelweni lethu yize noma luluncane kodwa ukhona ozovela onawo amandla ukuthi angakwazi ukuthi egcineni nawe ugcine ukuthola ubulungiswa. Nathi solulwa lolu daba lokuthi uthole ubulungiswa. Kona amaphepha usasenawo. Akhona amaphepha engakwenza. Ngenzela ukuthi ngoba ngase ngibasiza ngawo. Okay. Ukuthi ngithole ukuthi ngoba nje lawa nje imininingwane yonke ngaqala kuyona ngilana ngenza. Yonke into eseyesikoleni yonke into ne-transfer yesikole. And wenza kahle mala amaphepha esibhedlela ungabaniki wona ama-original. Ubanike amakhophi. Yazi ungazi ukuthi wawazi. Wenza wasiza wabanika amakhophi. Ukuthi ke amafayila nje bawalahla ngoba nayi history engayibhala. Hayi wema Semncane. abazange bawalahla. Ukuthi uma kwenzeka ngishona kodwa i-history yakhe ayazi. Abazange bawalahla wema. Ezinye izinto zenziwa ngamabomu. Bathi nje angifuni ngoba mase ngibasiza ngalonto ngawo futhi lamaphepha ngasiza. Bephinde balahle. Awubaze bangcola abantu. And uyazi ukuthi uthothi umuntu owenza lento uphila impilo enhle uphila kahle nomndeni wakhe. Hayi ba. Ngoba na ngangizenza kanje. Ngizenza ngibhala ukuthi isiqala ingane yabanye. Ngoba abaningi bathi fanele ngaba kaphili ngendlela bebona. No, kushuthi wema kahle yabo ukumshifta kwakhe ngapha. Bona babeyitshela and futhi ngiyacabanga ukuthi babeyitshela ukuthi vele ngeke aze aphile, yabo? Bona nje bathi beyitshela ukuthi okay, masimsusa la ngale mhlambe ngeke simthole. And umuntu wakusiza ulo dokotela wakutshela ukuthi na ithi mase besithelile mase uyangena ungene bengaboni.
Uthi wayesedabuka ngendlela owasekuyiyona bengenasikhathi nje bengidudula nje. Nami ngithi hhayi ngasonibiza amaphoyisa ngisaphumile namhlanje. Baze bakhohlakala abantu. Wema ngicela ukuthi-ke nami ngike ngizame ukuthi sike nathi sizame ukuliphusha ngendlela esizoliphusha ngayo. Kodwa naye yakubona ngoba ngase ngihambile bathi bazokwazi. Kwaze kwanzima ezweni esiphila kulona. Naye wayethasfelwa ngayo esikoleni, ethasfelwa ngesikole. Wayesemncane nje impela. Seze waba indoda manje legesi ayiphambili. Ilibele ihuqa. Nasekliniki la bengenzela ngisadlula ngisenenkinga. Ziningi nje izinto engangizenza ngoba ngangifuna ukuthi ngibe yilo mama lo. Okay. Khona le ncwadi le abakunika yona the time bethi uzofike uma ufika ngaphi la emashesini abanginikanga lutho. Ngaphatha ikhadi nje lihlaza kuphela. Abanginikanga nje lutho. Noma mhlambe babeyitshela ukuthi nje siyamgosha. Hayi babevele babexosha ma. Mina ngokubuka kwami. Ngoba wonke umuntu mengithi ngiyamxoxela athi hayi qala ngala indaba ingala. Wonke umuntu. Yebo, hayi vele ikhona indaba ma. Thina into esizoyilwela ukuthi uthole ubulungiswa and sokhuluma nani soqale siqale kumphathi wesibhedlela. Kodwa makuthi siyafica ukuthi inhlotshana asilokhunja indaba yakhe. Ngoba vele bazoyishift iblame bayishiftele ngale. Futhi kahle mabethi laba mabeyishift iblame beyishiftela ngale wena kumele usuwe laba yabo make kumele kube khona something into ekumele ukuphathekayo esobabamba ngayo ngoba angithi laba bathi bona balindele ukuthi thiwe ibona abalimaza ingane mase bona bebopha bona. Ngoba ngathi ngibuza komunye osebenza khona ukuthi uDokotela ethi ubani usele kwathiwa awusesathola impesheni. Ngathi khona lapho kwakhe-ke eMarket ngoba vele bahlala eMarket. Baze babona abantu. Hayi. Wema into kanje wena nje uphila kanjani wazi ukuthi khona into wayenza. Kufana nokuthi wambulala umuntu. Phela bathatha ngokuthi vele thina abantu abamnyama sazi ukuthi uzothi amekusho nje izigili sengiyahlala. Kanti ungafundi kwami umqondo ukhona. Ngiyazama ukuthi ngize ngithole usizo. Uthole ubulungiswa nawe ngengane yakho. Ngihluleke ngizamile. Ngoba nje angazi ngoba kwayena mengithi libona abameli nginikele ukufakaza ukuthi sisebenzisana. Abanginiki lutho. Hayi ngeke yabona ke labo ke ma babone kokugcina bekho abantu ababone njengalabo bantu. Labo bantu ingakho ubone imost yezingane zabo ezinye izamaphara ezinye ikhubazekile ingoba ukubola ababenzayo ebantwini kanti leyo mali enyembezi ihamba ibuye izoshaya bona. Babolile naba abantu. Kodwa ke hayi uma ngeke ngithini nami ngithini. Ake nami ngizame ukubona ukuthi nami ngizokwenza njani. Nami labantu ade ngibafanele angazi. Ilosisi nayo ufuna ukusetshenziswa. Okay, hayi ayikho inkinga mase odlula nakuyena. Okay. Indaba enjalo-ke ngane yami engisangene yo. Ungazi ukuthi ngiyanibelesela. Hayi ayikho inkinga ma usibelesela. Usibelesela. Hayi. Ngena hayi kuyikhesi yakho ngena. Ozala mntu me? Omunye umfana la ekhaya udawu imali ungafuni ukukhipha ukuthi wafuna ukusebenza. Yathi enze umbizela ingakho sethi Jeff ebale. Hayi ayikho inkinga ma.
Hayi ngoba sesithole nathi sisazoke sithi ukugumba kancane nathi sidlulisele kwabakhulu-ke nabo-ke abazobe sebebona ukuthi kuqhutshekwa kanjani kuyiwa phambili. Kodwa nje kumele nabo kutholakala ukuthi kwenzakalani. Mina nale ukuthi ngifuna lo mmeli lo la Sipho asitshengise ukuthi ifayela uliseleni ngale akawalanda amafayela abuya. Cha nje baze baqhubeke balibele beshintshana ngecase eyodwa and wafonelwa wabuza ukuthi uzokwazi nokuyimela icase wavuma. Sigwiqiqi usethi siyamhlula Futhi sehambisa izinto ngale. and akakutshelwe na before benza izinto ngokuthi bona vele bazumthetho. Angithi bona benza izinto ngoba bethi bona bazumthetho. Hayi ma. Hayi ngiyabonga ngane yami bekusukela phezulu. Yo hayi ngisangene. Hayi siyabonga ngakubonga nje. Hayi ngisangene. Hayi futhi usuzozwa ngathi-ke nathi sesikutshela ukuthi kuhamba kanjani ngoba lona lolu daba kumele nabantu balwazi. Yebo ngoba the more bebaningi abantu asebelwazi udaba the more usizo lizoba khona ngoba wena uphila nayo lenkinga bona basekho. Bona bayidlela impesheni la beyidlela khona impesheni babhizi bayidlalela amagwalofu noma babhizi ko-swimming pool. Wena usenkingeni la. Okay ma bengisacela before sambe bengisacela ukuze sizoshutha kona ukulimala loku la nje just nje ukuthi before story masiqala kube khona leso sithombe ukuze sibe ne clue. Ngiyabonga.